Yaba mfowethu, ukube kuya ngami ngabe kutholakala izwe kuthathwe bonke omama ababazali bethu bayofakwa khona, bahlale khona bodwa ngoba into eyenzekayo siyahlukumezeka thina uma siphila nabantu. Kubuhlungu ukuthi ngihambe ngiyosebenza ngamandla ami, ngiphume ekhaya ngithi ngiyosebenza nginethwe zimvula bebuhlungu, maqeda kube khona umuntu ozongitshela ukuthi ngenzeni ngemali yami, ngingenzi ini ngemali yami. Ngiye ngibanjwe inkunzi mina ngithola ukuthi ke angisazi manje ukuthi somele ngenze njani ngoba nakho umuntu uthemba ukuthi ke yena wangithwala 9 months, angitshela ukuthi wena uyingane yami, ngenza noma ngabe yini engifuna ukuyenza noma isikhathi sini. Uma kuwukuthi uzongivimba manje kwakumele ukuthi ungivimbe mhla ngikufaka iphampasi amasimba okuqala engakusula wona, anginukela namanje sanginukela. Umthini umuntu onesibindi sokukutshela inkulumo nje? Umthini umuntu okubamba inkunzi ungenzanga lutho, ekubona ukuthi usebenza kanzima, akubambe nje inkunzi, engasiphethe isibhamu, engawuphethe umesa, afike kuwe athi ngishoda ngemali mntanami, kwasha kwacima, ngishoda ngemali ngane yami, ngicela ungiboleke 8,000, uthathe nawe ngoba phela umama. And uzubone akwenzeki ukuthi le mali ayiboleka kuwe ingabi nasidingo. Njengoba ezofika nje umzali wakho efike ezokukhalela ethi ngane yami kubi ngiboleka imali, eyokugcina leyo mali afika ayithathe. Uthi musu uyifuna avela phenduka abhekele, tshela ukuthi awudlini wena la ekhaya, suka namhlanje ungasanginiki imali yakho. Uvela ubone ukuthi lo muntu usengikhombe ngombayimbayi ke manje ayikho nami into engizoyenza. Ukube kuya ngami ngabe siya nakhona siyobabona behlala la bahlala khona ngoba nathi sometimes sibuye sifake futhi kule nkinga yokuthi ke manje sesisebenzile sesifuna ukuyobabona ngoba sikwazi ukuhlala futhi singababona abazali bethu benjalo besihlukumeza. Kodwa ke mina ngingasho ngithi ke uma kuuthi usenalo ithuba lokuthi ke kube ngaphansi kwaleyo ngcindezi, vuma uhlukunyezwe ngoba bakhona abafisa ukuthi ke bahlukunyezwe njengawe, kodwa lisekho lelo thuba. Bazi bafisa ukuya kwabanye abantu bababize ngabazali ngoba baba abazali abasekho. Uma kuuthi usenalo ithuba lokuthi ke ubanjwe inkunzi, vuma ubanjwe kakhulu inkunzi umzali, ngoba kuzofika isikhathi ufise nje ukuthi kube khona umuntu ozokukhuthuza ngendlela ethe phecelezi omzali wakho, ngoba umzali wakho ngisho ngakushaya ngesitini ekhanda uwe phansi, umuvuka uzobe lokho umzali wakho. Kodwa labazali enitholela bona nina enibafunayo, umsenkingeni banakho ukuhlehla basondela emuva ngoba manje abanawo umhelo wakho. Munye umuntu ozohleze uzo wakho umhelo yilo muntu owakulalela esibhedlela okuthwala 9 months kuphela. Ngekho omunye umuntu ozobuya akuzwele futhi njengonyoko. Akube kuya ngami ngabe bayasuka bonke abantu abazali especially omama bayohlala kwenye indawo ngoba nani nibeni bahlukumeza, nibabize ngabathakathi.